Unakhuluma kangaka nibe ngongoma nayona. Unakhuluma kangaka nibe ngongoma nayona. Thina siyayidlala ingoma kalake thelupani ngasonde ngomlomo njengani. Thina siyayidlala ingoma kalake thelupani ngasonde ngomlomo njengani. Ngiyalishayela ikhanda bafana bami hayibo umzimba uyayiwela. Ngiyalishayela ikhanda bafana bami hayibo umzimba uyayiwela. Ngiyaliqhema ikhanda bafana bami hayibo umzimba uyayiwela. Ngabafani phondela ngasemangondini ngithi yini ukhamba endlela engcane bheka amathuna bese bashaya izandla bonke abazonda bethi imfule kathi kangifanga yebo mfakazi promise umfana kancebe phesha amafika ngatileka leqosha mikwanga ngoba vele ngenakithi ekhaya kodwa lo ngathi ngowani umhawu uhlakaza abambili uduma umfana kampala ukuthi uqeqemisela isagila sonqumo qeda uqosha amathi intanga dani ingoma ngoba umthetho uyavuma lela mina ngilihanqa yafaneleka mangigqokile ngisho noma ngagqokisa nawe uhambe uyalithenga. Hayi ngithomela ngobhleni ukuthi nakhona nokaMagunya kavele etshakile esithothi sohlanya ke lesi. Wahlala kancane ubhuti unhlambi kwakamkanda kwelakithi esendiso wathi yadle yakithi. Kumemeza intombi ebandla ufaka ngema phansi emsinga wathi ufisa bandla lapho hlele khona ungabe usasuka kuleyo ndoda. Abathi navele ingoma sesizwe njalo sesivumile. Ingani ibhodo kwagatsha nodwa likhipha amakhulu amaqala. Lele sikhokho zaswa kune traffic kubuvu volume 1 to 30 ngishela basamalokishini bayizwile imvumo. Ngase ngithi mina mgcotsha awudonsa zonke lezi intambo iphumele ngaphandle futhi nansi inampoka zami nziza la ngakumina. Ngisho ngadlala isigingqi esinentambo ezilishumi nambili ngeke uze ungenze lutho mfana wami. Ngoba mina ngiyacula ngiculela i-keyboard phela ngisona isinakho dance. Ngiqinisile ngijikini bafana bami niyoshintsha i-studio niyiqede. Ngoba niyehlelwa ingoma qeda bebe senisola i-studio nijike lishona engineer bethu nekwazi ukudlela ama-keyboard. Kanti niculela ama-keyboard yini na? Hayi ngihlele mfana kithi ngazi ngoba buhlungu imbamba mhlanga izingoma yakho lapho ucula khona ngathi umuntu ovuthela ibhodlela enamanzi. Hayi mfana ucula kanjani? Oza lapha sikufundisa ingoma. Utshela mina yimi umqolo bomvi nandinuka jabula ngidluka mona inyama ithekacele nto buyabonakala benza ukuchazela. Hele mina ngizela intombi emnyama namazi nomhlaba athe qhakwaze kwathi jashaka enhlaka zikagogo ziyabili. Ama 2 minutes mntakama iziyonga ngibaba ke lozala mina. Daka emhlungu ehlelisa entawula ethi njengoba vuka mhlawumbe mina ngasala ngithi onkoko lapho lesa mina. Phela ukhulunga ufifa mawuthanda ngathi ubhawuthi uzikhele. Ukiye waqephuza intando yenkosi mfana kamkanda ngalakithi elipane wathi ushaba kanjalo kwangalakithi ushayela ingoma emnandi. Ungabanaki labantu abanamaphimba azinqele bazogcina bekuphuphisa mfana wami. Manje ngisasho abafana bami tikoti zakhelene ngakithi. Kanti angula gubungani daluka mafinele eSt Coast Road lapho engihlala khona ke mina. Kodwa manje kangikho ekhaya ngisegole likhona amadoda konke ngaziyadima konyama kayiphela phela amazi ngendoda komntana emendele phina. Ekhipha lapho engihlala khona kaqhaza sisiya ngisolisa lo bhuti ngothi uzokukhuthula. Awahla kancane umthandazo umfana kamoya wathi ngasho ngathi ufisa ngumqali wendlela ike nibuke manje ukuthi kwenzakalani. Lanyakaza lelo rasta laphinde lanyakaza futhi intakude lokho kuseduze yakunyathela ngezinyawo. Yabhodla ingwenye. Shem. Unakhuluma kangaka nibe ngongoma nayona. Unakhuluma kangaka
nibe ngoma yona Ina say darling ngoma galage telupan gasande ngomdomo njengani Iyalishaye kandaba fana bami hayibo umzimba uyayiwela Iyalqemi kandaba fana bami hayibo umzimba uyayiwela I